ngizosukuma nokubonga ukuthi ngathenga usawudo la ekhaya. Mhlawumbe ngangine isonto loda ngifikile, ngangino 3 days ngizosho njalo. So kwase kuba khona inkinga eyayikhona ekhaya nje, umyeni wami senkingeni emsebenzini. Kukhona akwenza esiza umuntu ukuthi kwa wrong. Kwakumuntu okufanele ukuthi axoshwe nje. So ngase ngithi mina nangu usawudi. Hamba ogquma uphalaze, ngizokushow kanjalo kuthiwa usebenze kanjalo ugeze. Emva kaloko ngase sithi mina ngoba ngazi kahle, thatha omunye ufake emaphaketheni uhambe yecaleni. Nangempela waqeda. Ngasuka ngafonela call center, angithi nami ngiyasaba ngazi uzokwenzakalani. Ngibatshela call center ukuthi isinenkinga kanje. Base bethi angishiya igama lakhe nesibongo nesami ngasisho bathi bazosikhulekela. Nangempela wahamba emsebenzini, mefika emsebenzini bambiza wanqaba. Wathi wangena ngaphakathi indoda, wathi hayi ngiyasaba. Wathi wangena. Emva kalokho wathi wephethe icala ayizilinyathela ngenyawo uhamba usebenza. Wasebenza kanjalo. So ngelinye ilanga yacathi kwakumhla ka 16 kwakade khona inkonzo la ekhaya mhla 16 June le yabasha angikhona. Shuthi ngathi mangabe sengibuya sibe nomyeni wami singene ekhaya. Igceke likliniwe ngabuza kumfana wami wathi uklinile naye ubonile le ndakazi uthini. Kwakuyisigqoko sami angisazi silahleke nini kanjani. Ngangisigcine ngisigqoke last year ngiba kumakhazi amakhazi. Ngisifica singcolile angazi uthi yini. Ngasithatha isigqoko ngabele ngasifaka ukusawude ngasilahla. So ngiphangamisa ukubonga ukuthi hayi ubaba nezilosi zakho uyasebenza. Ngiyabonga. Even nasekhaya isimo se right manje bekuno upside down. Sawubona. Shuthi besinenkinga nje ekhaya. Izinto zakhona bezilikhuni kakhulu zingalungi. Kodwa nje ngihambile ngaye eofisini ngafike ngathenga usawoti, ngathenga ikhandlela eliblue, ngathenga ikhalenda. Zonke izinto zekhaya abazalwane zilula. Zonke izinto ofuna ukuzenza nje zilula nje. Kunomfana owakhuleliswa uNtombazana wami sowashona. Wahamba abazalwane ngo2013 ekuwumuntu ozobuya ezoletha inhlawulo, akaphindanga wabuya. Kodwa nje kuleli sonto sisebenzise nje usawoti nekhandlela eliblue. Simuzwe sefone sefuna asazi ukuthi inombolo kaBaba uyithathephi. Samuzwe sefone sekhuluma nengane. Sekulula nje yonke into abazalwane. Siyacela nje ukuthi umprofeti uNdlovu sesikhona ngaphakathi zonke izinto zethu zingami. Sicela ziqhubeke. Sekumnandi bazalwane impilo esiphilayo. Asiyazi siguge kangaka nje siyazi impilo besiphi bekukhuni yonke into yethu. Kodwa manje ilula yonke into siyabonga. Ngafika la kwakumhla 26 May. Impilo yami yayinzima kakhulu. Ngangixoshiwe emsebenzini, ngigula, ngingazazi ukuthi yini nankingani. Ngafika la ekhaya umpostoli wangikhulekela, ngahamba ngingcono kakhulu. Ngabuya ngalong attend ama Sunday. Ngahamba ngothenga usawoti. Bazalwane ngixoshwa nje emsebenzini ngiyakwakhe ekhaya. Umakhi wavene wabaleka. Bathethe Suma wasufuna imali yakhe. Bathuma wamnika qedile ukwakha. Bazalwane ngingene ekweletini. Ngayithatha yonke imaterial ngayibeka ekhaya ngoba ngithi ngifutha shesha qede. Bazalwane utheme ngithenga usawoti ngihamba ngekhaya ngafike ngakhuleka kuloyo ndlu. Umakhi ubuyile bazalwane. Uyakha uthe ngizoqeda on Friday. Bazalwane ngiyabonga ngosawoti nje ngilongikhokha ikweletu ngemali ye-UIF but ngiyamazi uNkulunkulu uzolenza icebo. Ngiyabonga. Ngithenga icurrent mina la ekhaya. Mina benginenkinga sihlushwa isilwane singalali kuze kusesihleli nengane. Umzimba uqaqamba ungakwazi ukusebenza. Ngisho ukuthi ngathatha icurrent ngithenga icurrent la ekhaya. Kusho ukuthi ngalifike ngalisebenza ngalibeka ngendlela efanele yakhona. Silala ubusongo nengane ngize ngihlabelele ngigide. Besingalala kusasibhekile mina bengikhutshwa imoto ebusuku. Ngize ngilanyile lo mkhwenyana wami washona.
angigibeze odongeni imoto ingijaha insuku kwasa kusengakwazi ukuvuka. Le moto angiyazi ukuthi imoto yale ngijaha ngibaleke ngigibele odongeni ngigibele ezihlahleni ngibona imigodi engakaze ngayibona ukuthi manje ngawela lapha phansi ngeke ngibuye ngivuke ngibambelele ngezihlahla ogamtrini ngiphezulu imoto idlule ingishiye ngibambelele ngezandla phansi.